Isigcawu sesibili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Sekuntambama amathunzi aseyawukela namankankana aseyolala. Kuvumbuka uZolile noMazwakhe emfuleni ezibukweni eliqhamuka kwaMazwakhe liwelela kwaZolile. UZolile uhamba endleleni ngesikhathi uMazwakhe yena engqengqa lapha eceleni kwakhe kucaca nje ukuthi sebephelezelanela ukwehlukana. Bahambe njalo baze bafike bama phansi kwesihlahla sabo senjwayelo. Sizovuka kusasa-ke sibone ukuthi iyenzeka yini ngale ndlela esiyihlela ngayo. Kodwa inobungozi Mazwakhe. Uzolile eshe mntshontsha ngeso abuye abheke phansi. Kanti khululeka mntakwethu. Umazwakhe abeke isandla sakhe ehlombe likaZolile aphakamisa ubuso bakhe ngomunwe wesinya esibeke esilevini sakhe. Uzolile enza ukuba babukane ngqo. Sithandwa sami. Umazwakhe emphulula isihlathi. Bathi la kukhona khona uthando nendlela ikhona. Inhliziyo iyayazi indlela mntakwethu. Ake sithule sibheke. Kodwa mazakhe uyaqonda ukuthi konke lokhu esikuhlelayo kuphuma kuyaphela emgomweni wokulalela abazali bethu. Embuka ngamehla afuna ukuqinisekiswa. Ngiyazi Zolile. Kodwa ke iqiniso lithi uma singaphika nalokho ungasho ukuthi wena hamba uyogana kwabiyela njengoba sebekulobolile nje. Nami ngiyibonela ukuthi ngiphuma kanjani. Cha, yisho nje sithando sami ukuthi nawe uyiqhubeka linophele. Sithando sami. Iy'nkomo zakabiyela zigcwele isibaya manje lapha ekhaya. Eyimbili-ke ithe ifika nje zayizala. Ngikhuluma nje ekhaya akumasi ziphile. Iselula kodwa le nto mpela. Iselula. Ambuke futhi emehlweni. Umazwakhe embamba ngezandla zombili. Khize, themba mina wena. Uyabona leli lokuthi uzoyohlala nami eThekwini umbambe la engihlala khona. Ngicabanga ukuthi ilonasu esesingaqinisekisa ngalo ukuthi ubuntombi bakho buphephile nokuthi lesi sethembiso nje sethu sisenakho ukuphumelela. Zolile, angikwazi ukukushiya kulamanqe asezulazula phezu kwalobu buhlobo bethu sebiyalela. Akulula kimi ukunikela inhliziyo yami ngokuphelele komunye umuntu ongayazi nemvelaphi yami. Mina ngifuna wena sithando sami. Sisuka kude kakhulu thina sobabili. Adonsa umoya uzolile aphefumulele phezulu. Hey, ngiyakuzwa sithando sami. Asethembe ukuthi sizofika singamukele isikole njengoba ngizoqhamuka sengenza umatikuletsheni nje. Hayi, khululeka. Into ongaze uyenze wena, hey. Thandaza nje kakhulu kunaqala. Ucela uNkulunkulu nezinyanya zakini ukuba zikuhambele kuqala. Zifike ihlale ezinhliziyweni zalabo esizobe sikhulumisana nabo sikucelela isikole. Kungenjalo, sizocela bakubhalise ngokuphela konyaka kuphela. Sakho uhlelo lokuthi ufunde ngasese. Sikhona isikhungo sokulungisa izifundo zakhe esikhona lapha ngaphakathi e-DUT engisaziyo. Singavele sikhulumisane nabo kube ukuthi ufunda ngasese nabo. Ayishaye ngomunwe esamuntu ozingqongqoza esiphongweni esekhumbula ukuthi hey uyazini sekukhona enye into esengiyicabanga. Ucabangani? Sizobhalisa yonke into la esikoleni sakho. Wena ube umuntu ozobhala izivivinyo zakho zokuphela konyaka la. Emveni kwalokho sizobe sesibaleka siphikelele eThekwini la ozobe ufunda khona busululu kuze kube ukuthi uyabuya ngoba usuzobhala amaphepha la kazwelonke aba maphakathi nonyaka kanjalo nasekupheleni konyaka. Hawu mntakwethu, iyenzeka yini into enjalo? Ufunde kwenye indawo ubhale kwenye. Hawu uthini uZolile? Iyenzeka. Futhi ke ngikuthanda ngalesi sikhungo sangasese ukuthi bazobe bekunikeza uhlobo lokufunda lwezinga eliphezulu ukwedlula lolu lwethu lwalapha emakhaya. Ngaleyo ndlela uyobuya sewuyisibabuli uzoyiphasela ngamalengiso nje evivinyweni zakho. Ngiyakuzwa. So siyomisa kanjani pho odabeni lwemali njengoba ukufunda kulezi zikole kumbe eqolo nje ngalolu hlobo? Kanti phela wena ngiyakwazi ukuthi usayokwenza unyaka wesibili nje, akukho natoho olibambayo eceleni. Njengoba ngishilo Zolile, uma lobu buhlobo bethu bukhethwe ezulwini, iy'nyanya zethu nomveli bazolenza icebo. Ayikho into engiyilangazelele njengokukubona ngelinye ilanga sewuzofunda ngokupheleleyo esikhungweni semfundo ephakeme kanye nami. Yize noma ngiyobe sengenza unyaka wokugcina, kodwa nalapho ngiyokuchushisa ngokufanele ukwenza ukuze bengaqineli labafana basedolobheni ababhaqe kakhulu. Ngiyakuthanda Zolile, futhi-ke sengibone kahle ukuthi ngingenza noma yini ukuze ngibe seduze nawe. Sebeyosixolela abakini, kodwa-ke bayoqonda mhla ngiqeda isikole ukuthi akukho kubi esasikuhlelelene ngaphandle kokuzibona siphumelela size sifike esicongweni la siyohamba sichusha phakathi kwey'vunguvungu, size sifike esicongweni la siyobe sesizibukela kude phansi iy'vunguvungu sisendaweni yokuthula nokweneliseka. Umuhle mntakwethu. Kulungile. Aseqe. Aseqe mazakhe. Asihambe. Asihambe. Siye kwanhliziyo ngise. Acwebe inyembezi. Asondele kumazwi akhe akhale imbozi esifubeni kuyena. Asidlebeleke. Sibaleke. Seqe imithetho nokuyala kwabazali bethu. Asiphenduke imidlwembe nemilalane le. Silahlwe, sithukwe ngabakwethu ngoba bengaqondi ukuthi sibuswa yini ngaphakathi. Asibayeke basinikeze amagama. Sizingelwe mazakhe egameni lothando. Aphakamise ubuso abheke umazwi wakhe ngobuso obugcwele iy'nyembezi. Ngithembisa ukuthi uyofa la ngifa khona sithando sami. Cela ungiqinisekise ukuthi sobabili sobuya ngebhokisi kunokuba sijabulise iy'nhloso zabantu. Umazwi wakhe naye wayesegobhoza unyembezi olulodwa. Mntakwethu, ngiyakuthembisa ngomsombuluko sizovuka siye eNqaba kaZulu, sifike sibhalisele ukubhala njengoba sivumelene, bese seqa ngaso lesi sikhathi siphikelele eThekwini. Qoqa kahle iy'mpahla zakho kusasa uyifake epotimendeni, umthwalo ube sobhokweni. Thandazela ukuthi lo maqhawe wakho angaqala abuye eGoli size sihambe. Heyi, nginovalo mazakhe olukhulu longishayayo. Selokhu ngazalwa angikaze ngiphambane nemithetho yabazali bami. Bebenami izolo nanamuhla. Ngila ngikhona nje ngenxa yabo. Kodwa selokhu ngahlangana nawe ngikubona uyisasa lami okumele ngilivikele kubo bonke abasangibuka ngezolo nenamhlanje lami. Bangane bagomoshelana isikhathi eside. Ekugcineni badedelane, uZolile aphuthume ekhaya. Sekuhwalele. Uzongena lapha ekhaya nje akambonisisi lo muntu azongenisana naye oqhamuka kulolu olunye uhlangothi. Oh, Khize. Inhlanhla yami. UMaqhawe. Bengisayibuza nje ukuthi ngizoyibanjelwa ubani nje asekhweli lami madoda. Cha, asisale sesingenisana. Uzolila thuke lapha eqaphela ukuthi uMaqhawe lo. Kusho ukuthi ufike namuhla ntambama. Bangenisana nje uZolile ukuthi akawume ecabanga okungase kwenzeke ebusuku namhlanje. Oh. Yekanini ngomazwi akhe.